ake ngibingelele. Kanti ezemidlalo engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Lilokhu liphakame njalo igama likaNkotha ezinkundleni zokuxhumana. Abalandeli be-Orlando Pirates bezokalisa injabulo yabo ngokudlala kahle kukaNkotha emdlalweni weCAF obeyizolo ntambama ngesikhathi i-Orlando Pirates inenebula i-CRB ekuhambeni. Mbukelo lomdlalo uNkotha wenze ezibukwayo enkundleni, washaya amagoli amabili elandelana. Lokho kunqobise i-Orlando Pirates kulo mdlalo ngamagoli 2-1. Mbukela abalandeli be-Orlando Pirates abawuvala umlomo ngenxa yenjabulo uNkotha akabanikeze yona izolo ebusuku. Mbukela i-Orlando Pirates izobhekana ne-Al Ahly zi-7 Disemba ngehora lesithathu ekhaya e-Orlando Stadium. Mbukelo uzokhumbula ukuba i-Orlando Pirates sihlezi kunombolo 2 kwi-league table ngamaphuzu 3 ku-Group C, ilandela i-Al Ahly yona engunamba 1 enamaphuzu 3 nayo. Mbukele bekuzona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho ku-comment section. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Mina sengiphuma kanje. Usale kahle.